Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate Swingakolisa. Hey, bantu. Kwazwathuleka. Uthando Nes'thembu review since episode 8. Angenzi i-food review ngisho into eyodwa nje MaNgwabe ngoba MaNgwabe cha. MaNgwabe uyishow. Bayathanda abathanda into efana naleyo nje iqiniso. Angazi noma iyasetshenziswa noma kusawuye uMaNgwabe lona onje njengoba sibona uMaNgwabe ufike late, so mayefika late sabona umamkhulu nomakhumalo bebhoreka nje benganami ukuthi hawu uMaNgwabe wafika late, wafika nephathi siphelile, kodwa bekuyiphathi yenganeke. Ngingasho phela ukuthi afike late kodwa bekuyiphathi yengane, sengiyasho nje ukuthi bengasiwo mhlawumbe umcimbi omkhulu omngeni, bekunje i-birthday celebration yomntwana omncane, umntwana kaMpumelelo. uMaNgwabe naye wenza ezinye izinto, wafika-ke kwiphathi seyiphelile, simbona nje sethatha iplate edla. Hhayi kumamkhulu washo nje ukuthi ubhorekile uMaNgwabe, ubhorekile nje ukuthi izenzo zamaNgwabe. Nomakhumalo naye sabona ubuso bakhe bushintsha ngoba ubaba Mseleku kuphela-ke ongathi-ke accommodate unkosikazi wakho kuMaNgwabe ekhuluma naye. So ngiyazi-ke abantu-ke vele bazoyinaka leyo nto ngoba ivele kuyishow kanjalo. Mina ngibuka ukuthi ngabe u-season 6 basenza lento ade bayenza ku-season 5 ngoba phela u-season 5 umile noMaNgwabe ne-storyline samaNgwabe ne-divorce yakhe nokuhlina kwakhe nazo zonke nje ezinye izinto ebezenziwa uMaNgwabe ezikhulumisa abantu ngoba vele u-season 5 ume noMaNgwabe. So next season 6 sibuya ngento efanayo, sizogxeka uMaNgwabe kuze kuyovalwa. Sesuku-episode 8 phela manje. Episode 1 soqale ngayo uMaNgwabe indaba yakhe nobaba kaMakhumalo. Manje seseku-season 6 episode 8 sayinto efanayo futhi ukuthi ufike late kwi-event. So kwenzakalani? Basebenzisa lento abayibona ukuthi iyasebenza for viewership noma iyona